Shosho bafowethu, this is a boy Mziwa so Mr Fixer Bufebe umavula kuvaliwe unangi badubelana umahambe gogoba kuhle kwentombi yesokeni uyintombi yamfisa umfana wakhona lena ehlungu elinenkungu umfule ngophuza ngiphuza umgeza ntombi nto umsizo wamadoda kanye nabesimama sebefetshela. So bafowethu udaba lihamba kanje, ngizonikeza i-update regarding udaba likasisi nanglo ofebela indoda yakhe oya ejimini. Lo fike epake imoto ejimini mase eyahamba ayochitha. Imoto uyayishiya ngoba iyatrackwa ehamba yochitha neNigeria uMr Ogi. Sebeze kuphuma nengane ke lapho. So you remember ke ongakasithola istory uzohamba uyosithola ku YouTube. So into enzakalayo ke bafowethu sihlanganile ke ama families ahlanganile. I'm sorry, there's a little bit of noise where I am. Ama family ahlanganile. Ifamily yakamakoti nefamily yakwa umkhwenyana. So okwenzakalile kwamakoti kufika umama nosisi wakhe. Kamkhwenyana kufike abakhongi laba babayolobola the day beshada. So ke mase kuba nami ke nethimba lami bengifike nabo ke. So ngoba besitshela mhlawumbe kuzoba nokuxakaxaka ngoba ngiphethe negodla gola igora ke bengihamba nazo ezinye bengitshela kuzoliwa. So udaba ke la khona ngifuna uku-update ke mase kuhlangana ifamily ukuthi kwenzeke njani kwathi indaba iqale kuphi. Okay, ngikhulumile ke nosisi ngakhuluma nobaba usisi wayisola ke. Abayilaleli video nemzwile usisi eyisola ngalendlela esimanga nami ngimzwile kwi-video. And then mase simithana nabo ke ngosimithane kuphi emzini wakhe lo sisi, emzini wakhe lo baba, emzini wabo. So safika sawumithana khona kwaba ke ne-meeting. Wabuzwa kusisi, ubuzwa ubaba ke ngempela lento ngempela iqale nini? Wayisho usisi. And okokuqala ke bengesiyona kuNigeria lokuqala ajole nalo leli. Khona nelinya kaJola nayo. Ubhuti wabuza ke, engane esinayo ke, how sure are you ukuthi ingane yethu? Washo kusisi ukuthi cha, naye akanayo sure. Ngoba nawe uyayibona icishe ifane futhi nano Ogi. Okay? Yazi bafowethu bengakuliwanga. Yazi the way bebe decent ngakhona labantu bobabili into ebengiyizwa bekuyipain. Ipain ezoqhamuka esidini kamakoti usisi lo chithile. Nepain ezoqhamuka esidini lika baba ihusband. Into engiyibonile laphana usisi ukubekhala. Wayisola ngezenzo zakhe kakhulu. Nendoda ngifuna uqamba amanga nabo kunzima nayize yakhala. Iyamthanda usisi. Hayi kancane futhi. Nosisi ngirealize ukuthi iphutha lela lenzile and uyayithanda indoda yakhe okudlula lo Ogi lo. Okudlula lo bhuti lathandana naye weNigeria kade ethandana naye. Ngoba bayambuza ukuthi uyabuza ubhuti bengakusatisfy yini embedeni. Uthi uyasho uthi hayi. How am I going to put this? Uyasho ukuthi yonke into ibe right kodwa uOgi angazi noma beshaya ngenduku enkulu wathi ubemandla nalomunye wakudala angathi bengasamuzwa buzwa kahle ubaba wasendlini. But ngeke kube ireason lengako kodwa bokuganga kokuyitshontsho bobumnandi. Okay sis, ubuthola imali ni kulo Ogi wakho ke kule Nigeria. Usisi bengathola imali begcina sekuba uyelo usisi ephinde futhi ebheje lona lena lalimbheja besaqala ukuthandana. Manje bese kuyilona elimbhejayo. Njalo bese kuyena uthisi obheja iNigeria. Manje ngithi ukubheja banga understand. Bese kuyena usisi besenikeza more iNigeria man. And the other thing ebisikhona angimazi kodwa ngimsolile lo sisi. Masimbuza okay. Ngoba usumnikeza nemali yini ebikwenza ukuthi ungahlukani naye? Uthi he had videos akhe lo sisi benza ucansi uthi bemthreatenisha ngawo futhi. But labo bengibuka ngathi la useyadlala ke lapho bengibona ukuthi yadlala ke lapha angikholwa lento beyisha ngikholwa. And udaba lahamba ke kwaxoxa ke onke ama parties. Into engichaze ngomama kaSisi ubeyithobile shem ubengathathi iside
likantombazane. Umuntu obecishe engathi ufuna ukusupport usisi wakhe bekudadewabo. Kodwa nje umama ummelile ukuba umzali oqotho leya mama. Kodwa udadewabo kaLusisi hayi ubebheda. So i-conclusion efike kuyona uthi ubhuti lo i-husband imcelile yathi lalela into ngicela ama-DNA kwavunyelwana futhi ngama-DNA ukuthi azokwenziwa. Njengoba sikhuluma ngenza nje i-video namhlanje, I think sebewenzile ama-DNA because bekuzodlula 2 days mase behamba bayowenza boyi-2 because most of the time kudingakala abantu abayi-2 makuyokwenziwa ama-DNA. Kudingakala umama wengane nobaba wengane. So boyi-2 bavumelene bazohamba boyenza. Kodwa isicela sicelile ubhuti-ke. Umcele ukuthi usisi akathathe impahla zakhe kuphela, ashiye imoto, ashiye ne-credit card yakhe. Konke nje okubiza nje lo bhuti kusale mase ehamba nempahla zakhe. Wamcela ukuthi ahambe emzini wabo. So it was difficult ke nakusisi wakhala. And le moto, mind you, le moto ufike ngayo le Mini Cooper yakhe ehamba nabazali bakhe. So manje mase kumele bebuyele emuva bazobuyela ngani. But ubhuti kubenzele iplan ukuthi bebuyele emuva kahle futhi ubengayi ukuthi yajezisa leyamjida mfethu like ubengizwe ukuthi okay ufuna ukuthi ngoba wenza into ebhedayo naye yamjezisa. No, yonke into benza ngothando. Wamchazela futhi nawe athi ngicela ukuthi lokhu kushiyela uhambe samzonza ama-DNA. Axolisa kusisi wakhala ezeyishaye phansi nkosami eguqa mthi yaxolisa. Ubhuti wathi usazocabanga but usacela ukuthi azi ukuthi ingane yabo eyakhe ngempelani. Wayesembuza ngalezi ezinye. Watsho kusisi wathi ingane zakhe. But ubhuti nazo akayithembi ufuna ukuzenza futhi nazo ama-DNA test. Wacela futhi wathi nazo uyacela ukuzenza ama-DNA test. Kodwa kwamanje usacela ukuthi eqale ngale. Umuzi kabhuti muhle, uright ubhuti wakhona. Into engidide ngaLusisi, uright ubhuti wakhona. Umthengele nanemoto. Angazi mina Lusisi ufunani. Ngoba engikubona emehlweni kaLusisi uyayithanda le ndoda. Ungenwe idimoni engalazi ukuthi iqhamukephi. Or angazi or abangani angazi ukuthi egcine efebele lo bhuti. So i-update yami iyona leyo engifuna ukumchazela ngayo. So idimoni ebelingenele leyo sisi le angilazi iqhamukaphi. And ngiyabonga futhi ukuthi lo bhuti lo ngiyibambe ngendlela ayibambe ngakhona ama-emotions akhe ukuthi engalwi wakhula. Ngiyabonga futhi nalabantu abasizayo ukuthi bekhona ukumeluleka ngokwezengqondo ngoba utshengisile ukuthi umuntu okhulile futhi ngokwengqondo nezinto futhi uyithatha kahle futhi. Angifuni uqamba amanga, ngiyamthanda umfazi wakhe. That guy yamthanda umfazi wakhe. Yamthanda bafowethu. Ayikabi yamthanda. So mase kubuya ama-results ngizomfonela and make sure ukuthi ngiyamrecorda ngikhuluma naye ukuze nizoyizwela mina ngoba ngithe angifuni ukumxina. I wish ngabe benganama camera ngizomshutha nibukele nina yonke into yenzeka ngoba baningi abantu abebezofunda ukuthi ukucheater wazi ukuthi uthandana nomuntu omthanda mongamluza ukuthi kuba buhlungu kanjani. Lento i-apply to both parties kumfana nentombazana ukuthi ukuchithela umuntu okuthandana omthandayo. Yazi la usubona khona ukuthi yamluza la kuvuleka khona amehlo. La ngibone khona kuvuleka amehlo kuLusisi. And the problem angazi maybe bazobuyelana angazi because that guy yamthanda le sisi. Ungitshenile futhi I love this woman. Ngenhliziyo yami yonke. Angazi ngenze njani. It's hard ukumbona engenzela into ebuhlungu kanje nanokuthi ngiyamluza. Yabona? But the problem is trust. And okunye mangithule ngicabanga ukuthi uyangincintsha obengincintsha isikhathi eside kanti uyazazi yena ubusy ngale side. So enye pain ebizwa lo bhuti lona ngaLusisi. So izothi onke ama-result masephelile yonke into ngizomcela ubhuti ukuthi angishuthele futhi maybe ngizozama ukuhide amagama igama lengane ukuthi aphume ethini. I so wish ukuthi ingane iphume kungeyakho ubhuti ngoba uyayithanda ingane kakhulu, uyayithanda. Ushilo wathi even ingane noma ngaba eka lomunye umjida
eNigeria uzoqhubeka ngoba unebond uyikhulisele lengane yonke into unebond nengane but uyafuna ukwazi yabo uyayithanda yabo kunzima la ngaphandle bafethu ngiyacela kakhulu ukuthi mawazi ukuthi nomuntu wakho omthandayo inhliziyo yakho yonke mawazi ukuthi khona la uchitha khona ngenxa yocansi cela ustope focus kumuntu wakho ngiyacela bosisi ngiyacela kakhulu kunina nakini bobhuti ngiyacela bahlonipha abantu benenthandana nabo ngabachitheli mawazi ukuthi usuthola umaqondana ngqo omthandayo ngicela ungamchitheli ngiyacela ipainful lento bengiyibona yazi kukhale kwaze kwakhala ngisho umawa lo sisi lo umuntu obenesibindi udadewabo yabo uyena obenesibindi that's why ngize ngithi ngathi ne-influence inyana yabona lapha yabona even nabakhongi bahlulekile nabo ukukhuluma kugcina sekuyikhulumela bona beyibuzelana imibuzo bona bengathi lento ithiwa yabo akubake sakho ukukhuluma ama-families kube yibona bathatha nama-decision yonke into nosisi wangablame ndoda wangenza lutho wa-accept ukuthi uyena obhedile akafunanga ukuphusha iblame enza yalena lena uvele nje waba straight so okunye ngifuna ukusho bafethu baningi abaftu abangisendela ama-message so le ndaba iphelela lapho sengikhuluma sengicabanga okunye so le ndaba iphelela lapho usisi uhambile so manje masebenza ama-DNA test ngizocela ubaba engisendele ama-result ngizomfonela futhi sikhulume naye ngimbuze ukumcheck ukuthi kuhamba kanjani zonke izinto just ngifuna ukumxina kakhulu these days and laba abangisendelayo guys niyabona ngiyaniphendula futhi but angeke nginiphendule nonke kancane ngiyaniphendula nje kodwa nibe patient ngami because nibaningi abantu abafetshelwayo nibaningi ngiyacela ke khona abanye beze ngeinhloso zabo nje umuntu evele ngisendela imessage ethi hayi nomuntu engangithandana naye uyachitha and uchithela indoda yakhe ngithi lethi proof ambona lo muntu uze ngeinhloso zakhe yabo ufuna ukumoshela lo munye umuntu i-relationship yakhe entsha angiyisebenzi ke mina leyo ke uhlezi ukwazi lokho angisebenzi mina angimfonela umuntu ngena i-proof senda i-proof and then mina ne-team yami siyihlaziye and then after that masibona ukuthi lento yakholakala and then siyaqala ke siyafona ke and ngiyacela ke ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe and ni-share ngoba baningi abantu bazosizakala kulama video la engikwenzayo mningi imndeni ezokwakheka kulama video engiwenzayo ngiyithemba lami lelo and isifiso sami ukuthi ngibe nama-camera angizokhona ukuthi makhona umuntu ofuna ukusponsor i-show you're more than welcome inamba yami ikhona lapha kwi-profile yami yaku-TikTok nakwi-profile yami yaku-Facebook you're more than welcome ukuthi usponsor show because I do need abantu abangangisiza kokunye kuxhaso ngiyakudinga kakhulu so that ngizokhona uku-interviewa these people bekhulume ngejeni yabo kungabe sengathi itori mebecreatiwe ya understand leyo nto leyo you never know umunye umuntu ake believe phela so ngiyafisa ukuba interview labantu nibabone nikhulume nabo ukuze kuzokhona ukuthi kwakheke nabanye abantu asebecabanga noma umuntu ufuna ukwenza lento ucabanga uyibone lento ukuthi izoba nomthelelo omubi kanjani ngiyabonga to everyone ongifollowayo to everyone osubscribeayo thank you so much there are more stories azayo there are more guys I have too much messages angiwareceivayo maningi masekuthi laba ke abangigwajisayo abazaziyo benza izinto ezibhedayo angihlehli ngiyaphambili maselifikile nawe la kudaba uyozwa ngephone call sengikufonela ngiyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle uNkulunkulu anibusise shalom.